igama lami ngisungulela lona lela ngaze ngilizwe ndawo kodwa kuthiwa amacekeceke igama lami ngicabanga ebusungu lethi ngicabanga ukhipha umacekeceke ngathi into okungcono akuba abakasigwebo uyabona kodwa ukhweleni bazo seningasho kodwa nje igama lami ngisungulela lona lethi lifike nawo legama ya umacekeceke basigwebo. Hayi bafethu uzwile Mbukweni TV usazongena usigwebo stage usazobonakala sithi nje thina nethamba ba Mbukweni Perfect TV namhlanje live workshop sengisupporta umcimbi ka Navigate Mpokalweni uhamba nayo umzimba khali imali ngiyabona okuhle kanje konke lokho kulana bafethu yakhombisa ukuthi amaciko aphuma omningi wawo abalandeli bokuculo bagcwele lana yabona nawo osigwebo bakhona Saliwa bakhona Osikweletu bakhona umjabulisi bakhona umjikelo bakhona Navigate bakhona abantu abathanda umculo bakhona bafethu ngiyathemba ukuthi sonke siwuthanda uzolile umgwebo siyabona nabantu abahle angibukeni abantu abahle mfethu bejabulela umculo wamaskandi nibuka amabhinqa buka abantu besilisa nabaphumile hayi bafethu siyasiPerfect TV senathi singavalele endlini asiphume sokubuka nakho ubuhle bomcimbi onjena thina siPerfect TV siyathemba ukuthi naku enjoyile uhlelo until next time ba Mbukweni Perfect TV emakhaya ngithi saluthi manje ngiphethe nayo inqapha lana nayo ithe ingasali ngaphandle ikhona la emcimbini ayikangeni ye stage uyazi masise stage kwenze kanjani sigwebo setambo ngasikubukele futhi Perfect TV aweshe babhemosha ngaphathu inqapha ukudla kwezinja bathi perfect man TV impela nesikhona ke namhlanje bafowethu usigwebo setambo lo abaningi bambiza ngembuzi kodwa sebeyafika kuyilusa manje asidluleke lapha semcimbi nofowethu seGugudlamini Park lana umcimbi ka Navigator sizwa ngithi empangeni sizokhombisana ngisazobheka uSaliwa noMalahle ukuthi into engabafundisana bayenza noma ngahlathi khona engangibathi ume khona manje ngibona bawubhebheze gide emanzini manje ngiyabona hayi angabathumanga lokho ake ngizobheka ngiqale phansi ngibabhale kahle ishedule nje ukuthi no akangagidisa ubawubhe emanzini asimthatheke manje ngathi yabo sesimfundise nesengele imhlophe ukuthi ugqoka nje no brainwood since nazi umuntu ama tracksuit kodwa useyakwazi ukugqoka lokho bafowethu kwamnandi kakhulu kunjalo ngicela sawuqhuba futhi usisebenzeni ikhona lapha masigwebe nje bafowethu umlando uyayiphinda akekho ngazi abazokhipha ngogudi singaba inkani yabo nje ugudi vele uvaliwe hayi inkani yabantu bafethu ikhona na online uYouTube ikhona bafethu supporteni amaciko ikhona ihard copy yathola iCD yona ngo iyatholakala nansi bafethu laphana ngibona futhi nabaculi mfethu abayipromotayo iCD yami kunomfolo ngapha emdetsheni ngani imigqomo edala imigqomo enjalo ukuthi ngiyadida phela amagqomo ashona washo uBhekumuzi washo umgqomeni washo uMawukela kwaphela ngokugcokama kodwa ngiyezwa ngathi khona umuntu onegama enjalo ngapha ngimboyele iPromote CD ukuzalwa iPromote CD uBhekuzula iPromote CD baningi baPromote CD yasigwebo nempandle yomkhathazi ngapha i-team iphume sonke nathi nikela lapha ngesabathi iphume iPromote CD umsebenzi wabo uyabona nami futhi base bekhiphile futhi ngizoba support yabona hayi ngoba mfethu sorry ngasokukhuluma hayi ngoba bethanda isigwebo ngoba vele ingoma inamandla yikho abaculi benkulu no lento futhi sekuthini abaculi bazwana bhuti ungaze umuntu ekukhohlisa kuwukuthi nina abalandeli sweni ufuna ukungena nize nedlule lapha esinibeke khona yabona abaculi bazwana bhuti kakhulu abaculi mabona bexabana kusuke kunomuntu ongaculi phakathi yabona sasihlita nje ngomeni kazolonke kaze sixaba sasingashani ngani masixabene uyayiqinisa lelo so abaculi bazwana isupport enginikwe ngokhuzane wonke umuntu onginika isupport kule album nami ngizobanika futhi noSaliyo bazokhipha ogqizile bazokhipha uNdoni bazokhipha support kuzophuma nabafana futhi omacekeceke bakasigwebo uyabona Saka mabhizi yabona igama lami ngisungulela lona lela ngaze ngilizwe ndawo kodwa kuthiwa amacekeceke igama lami ngicabanga ebusungu lethi ngicabanga ukhipha umacekeceke ngathi into okungcono akuba abakasigwebo uyabona kodwa ukhweleni bazo seningasho kodwa nje igama lami ngisungulela lona lethi lifike nawo legama ya omacekeceke bakasigwebo. Hayi bafethu uzwile Mbukweni TV usazongena usigwebo stage usazobonakala sithi nje thina nethamba ba
nami ngigile nongasekhaya ngigile bafethu mbukele Perfect TV lapha emakhaya lento ube niyibona yonke lokusho nje laba abantu ababahleli bese ukwagcwetha Ndimande Navigator futhi asibonge ukuthi umcimbi wethu yebo mfethu sithi asibonge lento nenzela abantu kanje shop hamba kanjani mfethu njengoba ubona nje ngithe chithe saka abantu bangangeinwele yebo abantu bangangeinwele so nje akukho unye ngakudlulisa ngibonga nje support kubaculi njalo njalo nabathe bafaka isandla labe ngishoda khona because okwamanje akukho xhaso olukhona ngibonga abaculi abathe uma ngibamema ngibacela be-understand ukuthi akuna budget njengamanje kodwa bazosiza ukuba si-investe noma singa-investeli 10 but si-investa kwisizukulwane nesizukulwane esizayo be-understand nje lokho ngibonga lokho understand nane-effort abayifakile ekutheni bephushe ngendlela abaphushe ngayo so nje ngathi ukubonga nje futhi ngomza izobe inkulu lento mfethu izobe inkulu and ngithembe nama-sponsors yes ngizoza show ngakho ngisemandleni ukuthi ngiyaphuma ngiyofuna ama-million azokwazi ukuthi ebuye ezobhadala ama-artist namanye yize ikhulu yephambili nabo bebe nentshisekelo ney'dalwa ney'thunywa ezibambethe zikwazi ukuthi zijabule uma kukhona okusaqhobanyana okungenayo. Yes mfethu salibona niguga sesiteji lidlala namhlanje noma hhayi yabona mfethu uma usuke uney'ngqondo ey'ningi njengami okay ake ngithi nomuntu oney'ngqondo ey'ningi njengami uyamelwa njengamanje ingqondo emini ngiyaphendula nje kodwa ngikho la ngicabanga Samuel okay engichaza ukuthi-ke angeke ngazi khona kodwa into engiyi-prioritize-ayo ukuthi wonke amaciko angene estage and ajabule nobe engabalisanga kodwa uma iseze afika akwazi ukuthi uma efika afika athokoze ajabule okubona nje nabo bakumqineka bayafika bazongeseka befethu angazi ngiswela amanzi bafethu siyabonga thina qhubekani guga singayiyeki into kanje ilapho bafethu thina siyi-Perfect TV nathi sifaka isandla ngiyabonga Ukele Perfect TV lapha emakhaya ngiyabona konakele kanjani yabo bonke abantu babona bonke bagcwele kanje siyabonga nami yabo ngisebenzisile navigate wafika kimi siqala umsebenzi wokuthi ukhanjelwe iy'kole wafika kimi efika khanjelwe iy'kole sihambela isikole esisempangeni sihambela i-University of Zululand sihambela i-Howard College nasey'nhlelweni zokuthi siye-Maritzburg nama-DUT sihambela ama-university nama-college ukugqugqumezela i-youth ikakhulukazi abafundi abafundayo ukuthi abafunde bayimisele ngoba ukhiye wempilo namhlanje sekufundile ukuthi thina sikwazanga ukuthi sifunde ngendlela akusho ukuthi sekufanele singabagqugqumezeli abanye so yileyo nto-ke besiyenza ngese so lo mcimbi-ke namhlanje ububona ungaka sifisa ukuthi uqhubeke uye phambili namasponsa futhi angangena ngoba njengobona lapha ngithathe amasente ey'ngane zami ngazofaka lapho ukusiza kunavigate hhayi ikhampani cha awey'ngane zami kwaba yiwona nje yini ekhaya kanjiwe manje ngoba inhloso ukuthi lo mcimbi ube yimpumelelo. Ngiyabonga kakhulu ngimbonile uSminofu ngombona ukuthi ekhansela nami umjikelwa ukhona umjabulisi ukhona uSikweletu ukhona umjolisi ukhona uSalimu uyazi usendleleni uJumbu usendleleni so nje bafowethu ngidlulisa ukubonga kakhulu ukuthi ngiyacela umculo wamaskandi siwusapothe ngendlela esimanga bafowethu siye phambili ngendlela abantu abaningi ngakhona mhlawumbe nje ukubona eHollywood bekhona nabanye amatende wabonayo basazobuka ukuthi ngabe ngempela lento ikhona noma cha so esicelayo ukuthi amabhinqa wabambane ahlangane ngijabulisa-ke nangendlela abantu abayiphethe ngayo nabo abantu bayiphethe kahle abawisa ifensi kuthule nje nabo abantu babona kuhle kuthule kuthethu yilokho kungijabulisayo mina bafethu ngisemculweni yamaskandi ngoba ngiyawuthanda ngingumZulu and futhi ngisazoqhubeka ngiwusapothe umculo wamaskandi.
Mbukelo Perfect TV. Lethi indoda yamahiti-ke manje. Bathi imali ekhavela ngeke wakho. Zazi ngomdala ekhaya. Siyabona futhi nawe njengoba ubonayo Mbukelo Perfect TV noma ikhale njalo siphethe namjikelo manje banoshaya usuku ekhalaka no ngokunjalo simphethe la kwi-Perfect TV simbukeli naye mfethu inkabi ongakamazi hamba ku-YouTube thenga ingoma zakhe uzomazi umuntu omdala asekubukele kwi-Perfect TV sibonge isikhathi sakho ukuthi ube nathi njengamanje nesikhathi sakho ukuze uzosapothe iciko manje zibheka nje hayi YouTube mfethu ngoba thiba ku-Perfect TV mfethu sithi sanibonani sibukela i-South Africa ukufikelela khona i-Perfect TV abantu abakuphazi bathela subscribe laphana ukuze sikhulisane nabafundisa amaciko sithi saluthi bafundisa sanibonani emculweni mfethu ujikela ufikile shisa icourt ayikho mina event angayibona la eThekwini ungekho njengamanje abantu uqala unyaka omusha ukuthi ubukhiphile la stand noma ukhiphanga sifuna nawo unyaka manje nami ngifuna ukufihlela sikulindele nasi i-Perfect TV lo nyaka usiphatheleni mfethu mfethu kulonyaka ukuthi angazi ngoba phela ke kuthiwa kujaja abantu mfethu kodwa kusetshenziswe bafo kulonyaka njengoba siye siyagudi mhla ka-25 March ngiyadedela bafo ngidedela i-album elezo 14 isihloko sithi eButterworth sithi eButterworth eduze nje sithi eButterworth bafo ngiyabona Facebook ukuthi hayi insizwa ayiziyalo zithini mjikela ukusukhuluma ngendawo yethu manje ngizosihlaza hayi kozokala khona mfethu konakele kodwa akusho nje umuntu nje akalungisa imali yakho kade adalilode mfethu ngoba sona ikhathi siyakhala behlale kuma-social media posta lapho Facebook hawu mfethu nje noma yonke into nje izobe itholakala kumina mfethu thina si-Perfect TV nathi nasibonga mfethu sikulindile kodwa kwazi ukuthi thina sikulindile hayi mawusuthe nje ibhomu 25 March April yebo ngomhla ka-2 kodwa futhi nje bengilotshwa ngapha emgodini ezansi la mastekisile ngomhla ka-2 umuntu efuna ukuzoyibamba esandleni sakujikela hayi angafike ngomhla ka-2 April kuzobe konakele kakhulu bafowethu namangazi kodwa ngineshoesezibhalise kanje nalapha futhi zobe zithole kanje wena ungafikanga angazi uzule Mbukelo Perfect TV stay tuned landele onke ama-social media kodwa update ukuthi umsebenzi kanjani thola kanjani bafowethu laphana ku-Facebook nje landele epage lami ukuthi Mjikela SA @Mjikela SA zokuthola lapho Mjikela ila engisho khona zonke into zami ngingane namhlanje ngizofaka i-video program ngo-7 nje ngizofaka i-video shuthi ngo-7 Mbukelo Perfect TV hamba ku-YouTube Mjikela SA ngizobe kunakele nje namhlanje thina siyabonga kababe sibonga isikhathi sakho kumuntu omdala lapho emakhaya subscribe lapho subscribe Mbukeli ayibonakele kakhulu workshop usephumile u-SMS uma khona isiteki uthe naye akafani ngaphandle emcimbini ka-Navigator nawo umzimba ukhala imali fethu kuyajabulisa ukubona amanye amaciko esaphothe elinye iciko fethu sibonge ndiyabona nenkundla laba basela bonke bathi buyela hlolo hayi khona yabona bebhizi lapho bekhalaejongo umuhle kakhulu engithenje noma bengithinta ngathi ngengilenza aqhamuki umfowethu mangabe enza into enhle kangaka kumele asekuyithi ngoba ekugcineni akalona iciko yena sinamaciko kumele sisekane labantu bebengeke beze la bezobona yena kumele
ukuze umcimbi ube muhle. Ngiyabona nje umcimbi ngoba nawe kusasa uma wenzile uyomdinga impela nje mfowethu siyadingana njengoba kubona kunama-collaboration ezinye zezinto ekhombisa ukubambisana kusuka kuzakhona njengalezi zikubambisana iy'ngoma kazwelonke zikubambisana ibhola omaskandi madombolo akushoko mina okay so indlela ekhombisa ukubambisana so namanje sasiba khona thina siyi-Perfect TV sibonile into eyenzela lapha esiteji sihambezeli abo bantu bakho bayadinga mfethu siyabonga ithuba siyabonga kabe yami uhambe oluhle masibuyele bonga mina Mbukelo Perfect TV ngiyathemba uyabona manje ngiphethe 90 egqoka isihloni egqilaza kakhulu ngamanga online ngiyadala Mbukelo siphethe nawe ngogqiza ugqizile mfana akhanyile phansi kahle awu mfethu sangiqawuni manje iwanga lento labayisola le njengomthakathi sibindi uyabulala sibindi yaphilisa kwayisho lento mbijolo lisoka umfana waphansi lo kwatholwana enkanda la ayi bonakele mfethu ulikhulu mfowethu yabona wasilana nje ulikhulu mfowethu ulikhulu ngiqamba manga mfowethu ulikhulu nje ubona khona osigwebo khona osaliwa mina kodwa ngidlali ke la yini ndaba manje ngiyodlala le embadala dlala ezinye indawo manje shana amazinga mfethu ngizothiwa ngogudu njengoba ngingasabhuquzi nje ngingasadlali noma phi mfethu bonakele kakhulu yazi kukhulu kakhulu ozokhipha ngogudu uthembeni akhipha imali hayi mfethu mangathi ngitshela iqiniso emfaneni ozokhipha nje hayi akekho nje ngathi ngiyamsaba ngisho ngingakhipha bani lonyaka abafana bakuthi uTupac ukhala mahala umnikazi weTravel siyamshaya menqaba awu sushama sukhalisa mahala uTupac lonyaka hayi bafethu ulikhulu bafethu lonyaka ulikhulu phela kuma nini mfethu isidimpo iphuma kuphela kwayo lenyanga le ngoba ipromo iyeza nje ngithi leli sonto lay26 isidi ngolesihlanu yini kanti ipromo lapho ubone khona impunzi engaka na yebo wena umuntu walapha ezimbali yebo umuntu walapha ezimbali mfethu siyeke sobuye sixoxe ngoma nje kuyende kakhulu mina ngiqala ubona isicaphe esikhulumayo sithi isicapha nibangaki ezimbali hayi ngangiqala ukubona le mfethu ngokuphela kwalenyanga bafethu ezongena sithi kagqizile umfana wasenkandla bafowethu ngicela ningaseke ningiphe uthando nonke bafowethu akekho umculo enginenkinga naye wonke umuntu ngisebenza naye ngisho bani ngiyacela nje bafowethu ningiphe uthando ningisupport ngiyabonga Mbukelo Perfect TV siyabonga sithi nje Mbukelo Perfect TV ngiyathemba ukuthi uyabona ukuthi manje konakele ngiphethe-ke nayo into izovala lo mcimbi esikuwo kade senza ama-interview kodwa nangu usingaye kwandunakazi asibona isikhathi sakho Perfect TV mfowethu hawu sesiphakathi usimemile wasibiza wada sokubona uvala umcimbi namhlanje-ke sesikhona usukhona-ke manje mfethu abantu bathembisana ungakangena estage mfowethu ngizwa kuthi ujumbu ubalekile uthi awamayimaye angithi phela manje uma ngabe usonto ubhekene nehostela umthandazo waphuza ukufika uNkulunkulu omalahle kuthiwa abathi abasezukudlala kade kuba nomunye umdlala ngazi ngapha kombadada kuxovene nje mfowethu sebalekile abafana sabantu sebelinde igoso lasedolotha lizobanika ingoma ezimnandi kodwa ubaxosha ngayiphi lentelezi mfethu angithi abafana wena banovalo manje thina basihlala phe hostela nje ayikho into esiyisabayo ngoba sesabona igameko lezokugcina manje nje hayi inselela sisayisabi mfowethu abafana hayi ake bahambe bethi kuyokhipha kabusha ukuze manje bezwakale bengaqhathaniswa negoso mfethu neze Mbukelo Perfect TV konakele iyongena igoso lase la ngapha eDondotha khona futhi nomalume uDennis usigwebo setambo khona umfowethu khona ukhona igqizile ezabethu zonke ziphelele la uhamba ubabuke stage konakele kakhulu sithi thina nje si Perfect TV